Sanibona, phinde nginibikelele njengaleli thuba ngalomzuzu ngalesi sikhathi ngaleli hora. uNkulunkulu omuhle umdali wezulu nomhlaba uhlezi esithandela imiyalezo emikhulu, ehlezi esithandela izinto ezinkulu ngoba uyathanda ukuthi sisazi isikhathi esiphila kusona, sisiqonde, sibone abantu esiphilisana nabo, sibone ukushintsha kwabantu, sibone ukushintsha kwemvelo, sibone ukushintsha kwesikhathi, sibone ukushintsha kwazo zonke izinto. Kahle kahle uJehova akakaguquki nangelodwa usuku, akakashintshi yena uqobo lwakhe, akakashintshi izenzo zakhe, usamile usanjalo, usaneqiniso nanamhlanje, usanokuthula nanamhlanje, usanothando nanamhlanje, usanobubele nanamhlanje, usanakho konke okuhle nanamhlanje. Akakaze aguquke, akakaze ashintshe, usasithandela ukukhulu nanamhlanje, usasibekele nanamhlanje, usasibekezelele nanamhlanje, usangcwele nanamhlanje, usemuhle njalo nanamhlanje. Okubalekile thina ngathi ukuthi nathi singaguquki sifane naye uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, ngokuthi singaguquki, singalahli icebo lakhe, singalahli konke asithanda ukuthi asenzele kona ngenxa yokuthi sibona ukuthi hayi nomhlaba usushintshile nanani, nathi asishintshe kanje. Cha, asihambeni ebukhoneni bakhe ngokwenza intando yakhe, ngokuqikelela, ngokuphikelela nangokusindiswa nguye ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu usasibonisa izinto through visions, usasibonisa through dreams, usasibonisa through ukutshala ezinhlizweni zethu by underlining and understanding ukuthi ukuthi kanti ukuthi this is a sign, kanti and then when you realize all those things, you will see ukuthi uNkulunkulu unesandla esabela kangakanani, unomubusa omkhulu kangakanani, unezabelo ezinhle ezinkulu kangakanani ngaphezulu kwezimpilo zethu. Uthanda ukuthi sazi konke, siqonde konke, sipheleliswe, siphulukiswe, ebese sifumana yena esaphila, sifumane yena sisaphila, simfune satholakala, simbize saseduzane. So ngomhla ka-1 kuze umhla ka-1 September 24, I had a dream. Ngiphupha I'm going to visit one of my relatives, ngivakashe ezihlobeni zami or rather emzini kwa-aunt. Abese u-aunt wami, it's like she's busy cooking, uyapheka nje pheka nje ngale bowl futhi I don't know why bayopheka ngale bowl, le bowl leyokubhaka nje amakhekhe, you know those big cakes upheka ngayo. So ayibeke laphayana, faka amafutha nje amaningi futhi. Athi mayeqeda ukufaka amafutha abese evuvuzela, efaka ispice, khona le spice esibiza ngophepha. Lo phepha lo namagqampuzana nje ngazuthi amnyamana amancane. Yes, bathi usufaka leso spice leso, azivuvuzele and uthi mefaka lesi spice ngavele ngabona idosha on the side. You know idosha lokhutshale okuyintu, what is it called? Intu. Khona lo ongisitsha esimnyama okuncanyana nje ku-round okunezivalo esiyellow for people abangakwazi. Idosha intu lo bhenya babubiza ngokuthi kwakugwayi wezalukwazi kudala, angazi ke manje, but lento eyibhema ngobogogo. I remember nje ugogo wami faka la, yavula umlomo wakhe afake la. Nodade bethu ke sebeyawenza, odade bethu, oma bethu, osisi bethu, whoever, but abanye babefaka emakhaleni akufake, yabona. Abanye abayinyanga bakusebenzisa ngendlela abakusebenzisa ngayo. So afake idosha lentu edlini ethosa. Immediately ngithi, how auntie, angeke ngize ngiphinde ngidle la ekhaya, kanti nipheka ngogwayi wedosha, angeke ngiphinde ngize ngidle la ekhaya. So immediately ngithe ngimangivuka uNkulunkulu angikhanyisela kakhulu ukuthi ngempela indlela esekonakele ngayo lapha emhlabeni, abantu they get initiated ngendlela esimanga. Uku-initiate ngizothini, bayangeniswa ezintweni eziningi. It's like bayabhaliswa or bayajwayezwa or bayajova, bayafakwa. It's like if ingane izokhuliswa, bathi it's called initiation, angithi iyakhuliswa bese ihlala lapha entabeni kwenziwa whatever kusuke wenziwa nani, noma umuntu mezobika edlozini, it's an initiation, usiko nani into kanjalo. So abantu bafakwa, bangeniswa entweni khona bezoyenza nabo, like makuzophuzisa umuntu ephuziso okokuqala usuke initiate khona ezojwayela bese yaqhubeka nawe. It's like into mawuzoyenza first time when you do it,
it's an initiation. Baze babiza ukuthi initiation school, ngoba usukufundela into and then you get registered to do it. Bese usuyaqhubeka usuyayenza. So abantu abaningi they get initiated to izinto bengaboni, benganakile, futhi bengazi, bagcine sebejwayele izinto bengazithandi. Ngoba akekho umuntu ongathanda ukuthi asebenzise drug emzimbeni wakhe. Ayikho umuntu othanda ukuthi umzimba wakhe uhlezi usafarisha. Ayikho umuntu othanda ukuthi azibone sedakiwe selilela lapha emgaqweni, akasakwazi ukuhamba, akasakwazi ukufinyelela ekhaya, akasakwazi ukugoduka, akasakwazi ukwenza lutho. Ujabulela lokho? No. Ayikho umuntu othabisa leyo nto. But they get initiated ngendlela abebekade bengacabanga ngayo, ngendlela kade bengathandanga ngayo, ngendlela kade bengazitsheli ngayo. And mase be initiated ngaleyo ndlela kanjalo, uyaziqhubekela. So kufana nalabo abantu abathi mabepheka bafaka iwayini ekudleni. I see these videos on Instagram, TikTok, whereby bepheka, whether bepheka inyama yenkomo, abanye bafaka icoke, abanye bafaka straight wine. Yes, people, they believe ukuthi they are adding taste, they are adding flavor, but they're just initiating abanye abantu ukuthi babe yidakwa njengabo, babe yidakwa ngendlela enganakekile. So when uqhamuka usuyadla ukuthi kwaze kwamnandi, kune alcohol phakathi. I-alcohol ine-spirit phakathi. Leso spirit leso sizokwenza ukuthi mase sihleli kuwena bese uyahalela utshwala. Uzothi mase uphuza ukuthi yazi ukuthi, because these things zihamba ngemimoya. You just need one thing. Iyodwa into edingala, just one bite. Khona uzophinda uyilangazelele into. Just one taste, just one sip. So that uzokwazi ukuthi uqhubeke nayo, khona uzokwazi ukuthi uqhubeke uyenze. Ngakho ke masiqaphele konke abantu baNkulunkulu esikudlayo. All these takeaways. You do not know loya mama dayisa lapha erenki ukuthi ufakeni kulokudla kwakhe. You do not know loya baba kulawa makhekhe akhe awadayisayo ukuthi ufakeni. Because manje ubunyama sebusebenzisa zonke indlela. Because abantu basuke bengazi. I want to promise you bantu baNkulunkulu, usukungazi, usunganakile, usungaboni. Wena usuthatha ngalo okubelievayo. Usuthatha ngama beliefs wakho ukuthi ayi ngifuna kube ne taste. Kanti le taste le iyoba inkinga empilweni yomuntu. Iyoba inkinga emzimbeni womuntu. Iyoba inkinga ngekusasa lomuntu. When I was, uyitshela ukuthi ayithatha njengani uyise esikoleni. Uyitshela ukuthi ayithatha njengani uyigibilisa imoto yamalume. Kanti umalume usentshontsha ingane. Ayilayisha ingane emotweni, ayilayisha ebhasini ingane, human trafficking. Awazi. Awuqondi. Awunalwazi. Ila kudingeka khona ukuthi kuvuleke amehlo kamoya ke manje. Ila kudingeka khona umoya kaNkulunkulu ukuthi usize ngempela uthathe indawo yawo. Khona sokwazi ukuthi sisizeke ezintweni eziningi, sibone izinto ezinkulu ezizayo, ezenzakala, ezizokwenzeka futhi. Ila simdinga ngempela uJehova umdali wezulu nomhlaba kulesi sikhathi sesiphila kusona abantu baNkulunkulu. Ila sidinga ngempela ukukhanya. Ila sidinga ngempela iqiniso, ila sidinga ngempela ukuthula, ila sidinga ngempela uthando lwakhe ukuthi asivezele lona ngaphezulu kwezimpilo zethu. Inhloso yamadimoni uzomosha lapha emhlabeni. Uzoqotha imbokodo nesisekelo. Uzoqeda ngabo bonke abantu ukuthi bonke bazojoyina lapha emkhathini. Sorry, bazojoyina esihogweni la bezosha khona. Everything, everyone must die. And everyone mele abhujiswe. Because uJohn 10:10 ukuthi isela lize ngokuthi lizontshontsha, libulale, libhubhise. That is umsebenzi. Uyangitshontsha ngokuthi udla into ongayinakile, ongayazi, ongayiboni. And then untshontshe kakuphi? Untshontshe ka spiritually. So that ungeke uzunaka ukuthi hayibo lento mina ngabe ngeyidla. Uvela udle nje sinoma kanjani. Yonke into izenzakaleni. And then mase usuntshontshiwe, usuhleli lapha esonweni bese ufela khona. Base usufile esonweni kuzokwenzakalani ngawe? Usufela esonweni. Uyubhujiswa kuphela. Ngomhla wokuphela. Because uKristu ayikho into azoyenza lapha emhlabeni.
uzolanda abangcwele bakhe, and then uNkulunkulu bese adila nomhlaba, adile nesono, adile nobubi, adile nabadlwengula, adile nababulala, adile nabantshontsha, adile nabathakathi, adile nezinja, adile nayifebe, adile na konke ukungcola, konke ongathandeki okumosha umzimba womuntu, because uzodila nemoya kahle kahle le ebhizi busa abantu, le engcolile, le enengekayo. But bonke abantu abavumayo ukuthi le mimoya bengaphezulu kwabo ibe ngami, nabo bazoyithola sebethola amachaphazelo ukuthi nabo ba-end up khona lapha esonkweni lapha kaLasha. So bantu bakaNkulunkulu, siphila esikhathini esinzima manje, esikhathini sobumnyama. Yonke, I repeat, yonke into is being used. Shoes ziyasebenziswa to trap your soul. Clothes ziyasebenziswa to trap your soul. Money iyasebenziswa to trap your soul. Yonke into. Food, kusema ngiphathi ngikudla. Amanzi, kuningi. Asiqaphele. Makhola asiqaphele. Singabuseki nje imoya ezokwenza ukuthi ugqilazeke ngelinye ilanga. Ubone nje kunesidini kwinkonzeni, ubone ngasho lutho. Ubone ungakaleleki, ubona masiqaphele. Indaba manje sekuthenini, especially uma siyimisela ukukhula kwezikamoya, kuzomela sikudele konke okuningi. And because there's a lot of contamination apha emhlabeni, sekungcolile kakhulu izinto esizithintayo, izinto esizibambayo, izinto esizithandayo, izinto esiziphuzayo, esizidlalelayo. There's a lot of contamination ngenxa lesisandla sempene silwisana nokukhola kwethu imihla yonke ukuphila kwethu, simisela ukusebenzisa konke. Mangithi contamination kukona konke into esilalelayo, umculo ungcolile, ungcolisa unembeza wakho. Ukudla kungcolile, Nkosi yami, ungcolisa ngendlela eziningi ukudla. Izinto ozithandayo, uthandana, uthanda ukuduma, uthanda izinto zingcolile. Izinto esizithintayo, whether wade uthinte eteksini, kuningi bantu bakaNkulunkulu. Okuphuzayo, uphuzo onamandla, kuyangcolisa, kuletha lesi spirit sohlala kuwe. Konakele emhlabeni kaNkulunkulu. Izinto esizenzayo nezinto esizicabangayo imbala, masibambelele kakhulu kunaqala enkosini bantu bakaNkulunkulu, ukuze izosihlenga, izosibonisa, isisize kukona konke, siqhubeke sihambe ekhanyeni ngokuholwa nangokulondolozwa nguJehova, umenzi wezulu nomhlaba, ngomoya wakho weqiniso. Umduduzo ashiya nayo uJesu Kristu, ukuthi lo umduduzo umoya weqiniso uzonifundisa konke. Naye akazonifundisa ngokwakhe, kodwa uzobe unifundisa kaNkulunkulu, ngoba konke kuvela kuNkulunkulu. Everything is coming from the Lord. uNkulunkulu uthanda ukudlulisa imiyalezo yakhe kithini. uNkulunkulu uthanda ukusitshela zonke izinto ekumele sizazi, ekumele siqonde, si-understande, siqikekele, siphikelele, bese siyazibalekele kumele siyibalekele, sizisuse kumele sizisuse, siziqalekise kumele siqalekise, senze konke okuthandekayo nokufanelekile enkosini ngaso sonke isikhathi. Hloko nje ngasinikeza this dream or this message ukuthi masikudele konke ukuze sizisindise, masikudele konke ukuze sizisindise, ngoba akukho kunye. Dela yonke into ngempilo yakho, dela yonke into oyithandayo, dela yonke into oyilangazelelayo, dela konke khona uzosinda. Ngoba masakuthanda konke, the slim chances. Kuningi kungcola, kuningi ukunengeka, kuningi ubumnyama. Imimoya ingena ngakho. Usalangazelelani? Uvumela ini? Uthanda ini? Ubuka ini? Ucabanga ini? Uphuzani? Udlani? Uthengani? Uthintani? Wenzani? Kuningi bantu bakaNkulunkulu, kuningi kakhulu, kodwa-ke masibambelele kuNkulunkulu uzosisiza ezintweni zonke. Sithole ukuphulukisa, samukele uJesu njengenkosi nomsindisi, sihlenge, sisindise, sibhabhadise kusanethuba sisaphila, ngoba ngale kwethuna akukho kuphenduka. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono,
uNkulunkulu uyabuthanda ubugcwele. Nkosi nje kubusise kakhulu. Izinkundla zokuxhumana khona TikTok Lihle Themba, Instagram Lihle Themba Wendy with I Mzobe, and Facebook Lihle Themba Mzobe, where there's writings and there's 10 minutes short clips, especially ama-writings for abantu abasebenzisa u-free mode. Nkosi nje benani bantu sephakathi. Amen.